Hlalani emakhaya nifike nomlayezo ohlelweni vuka ungalalala. Vuka ungalalali ngoba walala kuyomoshakala okuningi. Nanso-ke indaba esinayo namhlanje-ke bafethu la sikhona khona ohlelweni sithi awukho umuzi ongenantuthu yawo. Bafowethu ake siphinde futhi siyikhulume le ndaba le. Awukho umuzi ongenayo intuthu yawo. Umuzi wonke noma ngayimuphi unentuthu yawo. Uyabona mfethu kuloya muzi loya omuhle ngendlela emangalisayo. Nawe uzufise ngazathi nasekhaya kini ngaba njeya, uzufise nokuthi ekhaya kini kungaba nabantu abanjengakuleli ekhaya noma umuzi wakini ube njengaleli ekhaya. Sinasi into esizoyisho kuwe namhlanje ukuthi hey mfowethu ungabohalela mhlawumbe kulo muzi obizwa ubizwe emphakathini bewubize ngokuthi ungathi yindlu kaThekwane. Khona lapho kwindlu kaThekwane uthola ukuthi kunephisi ukwedlula kuloya muzi omuhle. Uthola ukuthi kuyo le ndlu kaThekwane lokhu ibizwa ukuthi hawu loya muzi Nkosi yami waze wanje bawubeke iy'nkinga zakhona nokwehluleka kwabantu bakhona. Kodwa uthola ukuthi kuphezu kwalapho kunephisi kulowo muzi lo engcono kunaloya omuhle, ngoba wazi ukuthi uzube muhle nje kubuywa kuphi bafethu, uzube muhle nje kwenzakaleni. Yilokho kakhulu esifisa ukwedlulisa ukuthi masukuhalela into oyibona le, ake uthande khona la efukwini lakini. Leli fuku le nkinga okuyo noma ini le nkinga ohleli kuyo nozalelwe kuyo awuyemukele njengoba injalo mfowethu, bese ukhululeka nje kuJehova ukuthi ufisa ukuthi ngelinye ilamalanga kube khona into eyenzakalayo kulowo muzi lowo. Sithi-ke mfowethu noma ngabe uthi uyazama ifuku lakho lapha uzama khona uthola ukuthi maybe abanye bazothi kusemkhukhwini noma abanye bethi hayi lesa standile siya bakithi ngendlela okungakhona khona kazi kuyoba njani. Maybe uthenga umuzi kuze kubonakale ngathi kukhathele kulowo muzi lowo uthengile. Mfowethu bekezela lapho ukhona khona, ngoba ngeke lento lonayo ngelinye ilanga izobe iyivelu, ngoba uyithatha kancane izozifinyelele lapho la kufanele ukuthi ifinyelele khona. Whatever you are trying today, mfowethu yazi ukuthi leyo nto leyo oyizamayo ngelinye ilanga khona lapho izofika khona. Akuzukuphelela la, ngeke kuhlale kufana nalesimo lesokuso. Ngelinye ilanga kuzoshintsha kube kwesinye isimo. Kwesinye isikhathi bafowethu ukulidwe imanager, ulidwe yi-supervisor, position ahlukahlukene emsebenzini osebenzela kuyo. Yazi mfowethu ukuthi la position lawo le abakuwo labo bantu labo kukhulunywa lapha emsebenzini nize ngathi niyaxabana kuze kwenzeke ini, kodwa truly speaking you don't know ukuthi your manager is coming from, you don't know your supervisor is coming from. Ziyabuya, awukho umuzi ongenantuthu yawo. Noma ngabe kuthiwa bahlele emqashweni kulo lelo room lelo mfowethu yinkinga, noma ngabe bahlele emkhukhwini kuwo lowo mkhukhu lowo kunenkinga phakathi, noma ngabe bahlele kwi-suburb kuyo leyo suburb leyo kunenkinga phakathi lapho. Kodwa that's why mayifika ngapha emsebenzini uthola ukuthi kuvuka lezi zinto lezi ezivukayo, nigcine nixabana, kwenzeke yonke leyo nto leyo, nibange womsebenzi, kwenzeke zonke izinto ezenzakalayo. Hhayi ukuthi ngoba bethanda bafowethu, kodwa yizinkinga zalapho suke bebuya khona. Sengisho ukuthi-ke bafethu-ke wonke umuzi okhona eSouth Africa, okhona eSwazini, okhona eBotswana, okhona e-Afrika, okhona izindawo zonke, whether ngamabala wethu esihlukahlukene ngawo, ngokudalwa nguJehova sikhona emhlabeni. Izinkinga ziyohlale zikhona kwabanemali kakhulu, zikhona kwabengenalutho abahluphekayo, zikhona kwalaba abamidli abaphakathi nendawo. Izinkinga ziyohlala zikhona mfowethu. Ngingakho namhla ngiliphakamisa kakhulu, ngiligcizelela lelo ukuthi wonke umuzi unentuthu yawo. Masukuhalela into oyibona lapha, akuthande kona lokho okukho, akuthande lefuku lelo kulo, akuthande lento leyo kuyo, u-accepte izinkinga zala ukhona ukhona ukuxazulula noma ngabe kuthiwa kunjani, kodwa nje as long nikwazi ukucommunicate, noma nixabana komunye ashonele omunye ashonele, kodwa into engichazayo usuke wazi ukuthi ekhaya kulapha, noma ngabe kuthiwa sekunenkinga uyazi ukuthi kulapha ekhaya.
Isintu sivamise ukuthi sithi-ke bafethu, akukho silima sindlebende kwaso. Noma ngabe kuthiwa usuhambile mfethu wakho walahla waduba ekhaya wawushona le, kodwa uma kungathiwa ucimile laphaya, abakini bayokhala bethi sesimkhumbulela kona lokho ukuthi bekade nempikiswano. Noma ngabe kuthiwa bekade kunjani, akekho umuntu ongathiwa nje ekhaya kubo kunenkinga, kodwa athole ukuthi leyo nkinga leyo seyizothiwa asisafuni nokuphinde simbone. Abakwabo yibo ababaluleke kakhulu. Yingakho ngithi mfowethu, ikwenu awuthande ikwenu, awuthande ubukini, awuthande yonke into elapha ekhaya kini, uthande konke, ngisho ukungcola okukhona khona noma yini. Thanda into yakini mfowethu, ukuze nangelinye ilanga kuyoba right nasekhaya kini. Yemukela nje bese uba nomkhuleko ukuthi Nkosi, I want to reach that point, I want to change this. Angeke uNkulunkulu noma kungasenzakalanga kuwo, kodwa uyothola ukuthi depending to your heavy order lokushintsha isimo sakini, one day kuyoshintsha. Uthola ukuthi sekushintsha ngabantwana bakho, uthola ukuthi sekushintsha ngani ngani, ngoba ezinye izinto uthola ukuthi due to your order sekubiza ukuthi kufunde izingane zakho, ulwele ukuthi kufunde izingane zakho ziqhubeke ziye phambili, ukuze khona into ezokwenzeka esikhathini esizayo. Uthola ukuthi akusenzeki wena okhona, sekuyowenzeka esikhathini esizayo. That's why kwaba nesibonelo ngendoda okwakuthiwa uMoses mayekhipha abantwana baseGibhithe, wagcina engafikanga kulelo zwe ababeyalo, waphelela endleleni, kodwa ngenxa yokuthi wayivula indlela bagcina befikile labo bantu labo bakwa-Israyeli kuleyo ndawo abafika kuyo. Yingakho-ke kuyisibonelo leso bafethu esihle kakhulu ukuthi umuntu akathande ubunguye, umuntu akathande la engiwakhona khona. So ukuze yonke into izohamba kahle, ake ngisho nje bafethu, ngiyigcizelele lento le. Ohlelweni Vuka Ungalalali, wonke umuzi unentuthu yawo. Siliphinde sesivala, siphinde le nkulumo sithi wonke umuzi okhona emhlabeni, noma ngabe iRome, noma ngabe umkhukho, noma ngabe yini, unentuthu yakhona. Ungahaleli uba ngwalapha, ubona mabemi ngaphandle komuzi kuba mnandi bexoxa lapha, mabengena ngaphakathi endlini ziyasuka inkinga zakhona. Ungahaleli uba ngwakhona, akuqhubeke nje kuya la ekhaya, ukuthi wamukele isimo sasekhaya njengoba sinjalo bese uqhubeke uya phambili. Ohlelweni Vuka Ungalalali, senithanda nonke. Bye bye. Nizweke nomlayezo ohlelweni Vuka Ungalalali.